beningenayo i-communication wena nobaba No, wakho? no, bengenayo communication. Size Okay. saba nayo last year. Usu Sengizofunda. usuzofunda, okay. Yebo. Ngoba uma akasebenzi. Kodwa i-support yakhe nina benisupport noma? Cha, ubengasisupport. Okay, okay, Yebo, okay. ubengasisupport. Qhubekeke na sister. Ngoba ubaba uwumuntu oney'ngane ey'ningi kakhulu. Ngicathi kumele kuze kube ukuthi usondela kuyena kakhulu ukuze akwazi ukunaka. Okay, Shuthi last year ngixhumane naye ngoba nakho sengizofunda. okay. Bengingenankinga, ubenginikeza imali every month because benginenkinga yokuthi u-NSFAS angitholi. Okay, imali. Angithi ekuqaleni besithe yena bengakusupport nikhulu. Ekhuleni kwami Okay. bengangisaphothi. Kodwa njengoba usuthi imali bekunikeza imali ya-NSFAS. Ubenginikeza imali last year because bengawutholi u-NSFAS. Uqale ukuba present empilweni yakho last year. Yes, nakhona ngoba sengisondeza kuyo. Okay, okay. Sicela uqhubekeke. Yebo. Kushuthi ubaba ube umuntu ohleze ngifonela, ngingenankinga, ngifonela angibize ngesithandwa sakhe, ngingenankinga ngoba phela nami bengijabulela ukuthi ngithole uthando lukaBaba. Okay. Yeah. Kodwa kuthe sengifonela ebusuku, sejwayele ukungifonela nasebusuku, angitshela ukuthi uyangithanda. Yila ngaqala ukusola khona. But ngaba nokusaba ukuthi ngimtshele uma because ngangazi ukuthi kena ngingayikhuluma kanjani kanje. Kwahamba esengifonela ebusuku like ujwayele ukungilanda angise ekhaya. Okay, ukulanda khona La, yebo, angihambise elokhuzaneni ekhaya. Ukulanda la uhlala khona esikoleni. Yebo, la ngihlala khona Okay, okay. esikoleni. Kuthe ngoba sengisho ukuthi bese nokungifonela ebusuku. Kanti kuzoba nosisi wami engizokhuluma naye ozalwa uyena baba kodwa azizalo uma yedwa. Angitshela ukuthi naye ubefunda noma ngangasho ubefunda kuphi? Hayi ungangasho. Yes. Ubefunda but e-private-ke yena. Okay. Ubekhokhelwa ubaba. Yeah. La ekuthe khona ubaba ubeseyekile ukumkhokhela. Maye embuza ukuthi kena yini indaba because bengasamnikezi ngisho nemali. Wambuza ukuthi yini indaba, wathi uyazi yini ukuthi yini kumele ayenze. Okay. Kanti usisi wami yena lo uzongitshela ukuthi kunezitori ezike zaba khona because usisi wami omdala mina ngincane kunaye. Okay. Ukuthi ubaba ubelala nengane yamamncane. Umamncane ingane afika naye emshadweni ngoba ubaba umuntu onesithembu. Okay. Nanokuthi kukhona naye ingane yakhe ubaba enyaka ayizalayo naye obelala naye okwaze kwahamba kwaba ukuthi iyakhulelwa. Baba amantombazane useke wazama ukulala naye ngoba mina kuma sibabili. Nosisi wami naye kodwa kwakuwukuthi mawukuthi uyamphelezela esikoleni befunda like tertiary naye. Wayemuphi baby kiss. Wengenankinga kuze kwakuwubaba. Kodwa wafuna i-deep kiss. Yila ayiqhelelanisa khona nobaba ngoba nami ngangilokhu ngimbuza ukuthi indaba wena ungamfuni ubaba kodwa wengaphumeli ubala ukuthi asho ngani ngalo. Usisi wakho omdala. Yes, sisi omdala. Uze wagonyuluka ngoba nakho nami sengikhuluma indaba yami noma. Ukushuthi wena kahle usabela ekutheni ukuthi makuwukuthi ubaba wakho uyayiqhelelanisa naye. Usabela ukuthi imali yokuthi akusupport ukuthi uqhubeke nezifundo zakho uzongayitholi. Yebo, ngizongayitholi ngoba ngisho ukuthi nosisi wami naye ubengasamnikeza imali. Wathi uma esembuza ukuthi yini indaba engasamnikeza imali, wathi uyazi yini ukuthi kumele enzeni. Kushuthi kahle kumele umnike umzimba wakho ukuze azokwenza lento. Yebo. Kushuthi kahle ngezinye indlela yena yazi angazi ukuthi ngayibeka kanjani lento ngendlela ebuhlungu ngakhona. Yebo, kunjalo but ushuthi nje amandla yena uwathola ngokuthi alale ney'ngane zakhe. Ngoba like imali unayo kakhulu futhi. Okay. Kusiye siyibuze ukuthi uyithathaphi. Athi uyayisebenza. Ngicathi iyona nto avika ngayo leyo ukuthi athi uyayisebenza. Athi uyayisebenza. Yebo. So wena kahle ufuna usizo. Ngifuna usizo nakhona angazi ukuthi kanjani ngoba uma wamconfront ukuthi angisazi kahle ukuthi noma babili noma uyedwa yini owazi ukuthi uyaniconfront wahamba emhlabeni.
Kodwa nje akekho umuntu okamhlalise phansi akhulume naye cause ifamily iyayazi lento ayo ukuthi ayiyazi.